Sisalalele umfakazi, sisalalele indaba kaJesu ethula phakathi kwethu. Ingcebo wahlukana. Amen. Siyathola abazalwane ukuthi ngempela kuyasidinga ukuqonda ukuthi waphela wonke ukuze kungabi khona osale eceleni kuthiwa yena akaphelwanga. Ukhona abazalwane abaphelwanga endlini. Ayibonge Inkonzo. Ukhona uKristu akaphelanga endlini. Sayekhona phela akaphelwa laphansi isandla. Mhlawumbe masithola ithuba sokunikeza asho nesizathu esimenza azibone ey'ndalo angaphelwanga uKristu. Together come down. Amen. Ngiyasonga ke kapishana bazalwane ukuba sibona lapha kungena ukuba ungqongqoshe uNdosi engena phakathi kwethu. Amen. Ngakho ke nokwethuka phela ukuthi ukhona phakathi kwethu, kodwa ke akukho esimxwaya ngapha, simxwaya. Amen. Kodwa siyithuka phela ukuthi abe khona phakathi kwethu. Mhlawumbe ngelanga thina kade singakubhekanga. Ayibonge Inkosi. Kodwa ke uJesu wafela bonke ukuze kungabi khona nje ukuthi umuntu azilandele ngokwakhe kuba wafela bonke abantu bewaguga, okusithandayo lapho kuguga. Nangenikela umphefumulo wakhe ezandleni zeNkosi uNkulunkulu. Kodwa manje masekunikela umphefumulo wakhe waze emveni kwalokho, kodwa bewaguga. Ayibonge Inkosi. Sasa sikole ithuba-ke nathi sinikwa lona ngentanda yethu ukuthi singene nathi embusweni kaNkulunkulu ngokuvuka kwakhe, ukuthi ekufeni sife, ekuvukeni siphile. Ayibonge Inkosi. Ekufeni sife, ekuvukeni siphile. Ngithanda ukunixwayisa nibalekele lokhu bazalwane ukuthi masidla enkonzweni asizokhomba ubani ukuthi ubani mubi ubani mubi. Ayibonge Inkosi. Siyaxwayisa lokhu ukuthi umuntu akazazi ukuthi yena uqobo lwakhe uyini phambi kaNkulunkulu. Khona uzozibona. Ayibonge Inkosi. Khona uzokwazi ukuzibona ngoba ngeke uzibuke esibukweni ongakwazi ukuyibona kusona. Ubuka esibukweni uzozibona wena ukuthi unjani. Amen. Amen. Manje uzibuka kuJesu uzozibona uqobo lwakhe. Abantu kanjani? Abantu ngeke uhambe ukusho lokho. Ngoba uqobo lwakhe uzibuka kuJesu, uJesu yesibuko sakho. Silana nje sizobona ukuthi uNkulunkulu asisiza ngoJesu ukuthi thina sasesibabi singafanele asinikeze umnyango okungena embusweni. Amen. Yilokho thina siphakamisela udumo njengoba sikhona la. iNkulunkulu ayibusise abazalwane. Amen. Nami ngisho lelo gama, ngisho lawo mazwi egameni leNkosi. Angibuye phansi, Inkosi ayibusise. Amen. uJesu mayebonakala thina sofana naye. Jesu mayebonakala thina sofana naye. Oh, thina sofana Esebandleni siyabonga nathi ukuzizwa sikhuselekile ukuba nabahlonishwa bethu nawo baba bethu abayiphathimandla ubaba uNgqongqoshe. Kodwa sicela ukuthi bazalwane ukungena lokho, sicela ukuthi sicela ubaba uLubanyana akasethulele ubaba uNgqongqoshe egameni leNkosi bese bezonikeza ithuba kulowo angasakwenze egameni leNkosi. Kodwa ngicela ubaba uLubanyana ngingazolubanyana ngoba sathi kunengane ebeyizokwenza uhlelo lokucula sinezela engemuva
kamhlonishwa sicela sambonisa usondele ukuthule bandleni ayike siyambonga uNkulunkulu ngalolu suku ukuthi la enkonzweni sizithole nathi sihanjelwa ungqongqoshe wesifundazwe sakithi KwaZulu-Natal ubaba uNdosi. Baba Ndosi sifisa ukuthi leli bandla le Christian Catholic Apostolic Holy Spirit Church in Zion liyakwamukela lethimba lakho lokuhamba nalo. Siyathokoza ukuthi njengoba abaningi ngaka bonke labantu basebenzisa iy'nqola basemgaqweni. Mhlawumbe ungachithi isikhathi siyabonga kakhulu ukuthi usikhathalele weza lapha. Sicela ukunika ithuba ungqongqoshe adlulise umyalezo wakhe awuletha. Sicela kubazalwane simnike ithuba ungqongqoshe umsindo nabamileyo bahlale phansi ukuze bakwazi ukubona ngoba bafuna umbona ungqongqoshe. Amen. Baba befundisi angicele ukubonga ithuba ngoba nakho umuntu udle igijima ngiyacelela ngicela ukukhumbula ibhasi nje ngiyabonga kambe kanjani abantu bamhlophe bonke bemnyama wethu kini yona leyo anginalibazisa uhlelo ngibonga ukuthi sikwazi ukuthola ithuba lokuzokhuluma ngalezi ndaba bengisebadade nje cishe ilanga lonke namhlanje sinenkonzo ekuthiwa i-interfaith la somnyango wezokuthutha sihlanganisa khona abefundisi bamabandla wonke ukuze siyidikide sonke le ndaba yasemgwaqweni. Usuke ekuseni-ke namhlanje bengicabanga ukuthi uzosheshe ngifike sathatha indiza ngizophephela umhlaba mali phezulu emoyeni cha ihluleka ukuzala ivinjwa ivula ngamafu khona la impela ekeyathi zama ukudoja ifuna isikhala yafika isivaleleke ngemumva lapho sathi ukuzungiyeza ngathi yini yaze yashiya eGreytown sabe sesithathwa imoto zasesemnambithi sasuka emnambithi zadala ukuthi ehamba kuseni endleleni-ke sibe sesithola ekuzeni ukuthi sizokhuluma-ke siqwashisane nalolu daba ukuthi ebusuku ngo-2 kube nengozi eyenzeke phakathi kwase-Vryheid naSondini kuphuma isondo langemuva kule tekisi salahlekelwa imiphefumulo ewu-6 kule miphefumulo ewu-6 emine umndeni ugogo nemfakazi yakhe nabazukulu abaningi. Inhlobo yomnyango bezofika nayo ukuthi siyaphuthuma esibhedlela isinitshelile ukuthi uJana cha siyoba nenhlanhla mase siphinde sibe naye ngemva kokukhula abantu nomunye babudlamini obephakathi so siphinde kulahlekelwa abantu abawu-8 ngiyabuza. Khona-ke ngapha ephumeni kushayisela iventure neloli kwashona yedwa ababili basesimeni secala. Uqinisile umfundisi wonke umuntu ola endlini ukuseka usebenzisa umgwaqo usebenzisa uma nebhayisekile usebenzisa uma ngenyama usebenzisa uma ngey'nqola zamafutha. Iningi lethu lasifike ngalezi y'nqola. Lezi nqola umuntu mayithengiwe ekhaya ubona isibusiso hhayi kanti ayibona emva kwaleso sibusiso bangasiphethe kahle kubo. Mangiphuma nje la ngisuka lapha esithetha ngizela bangitshela ukuthi inodokotela oseboshiwe uba utshwala oshayisa abantu emgwaqweni. Dokotela ngizocela baholi bami
kunabantu abawondlebe kazizwa ngisho ngabathumela wonke amaphoyisa bathumela wonke amajaji bathumela zonke imali badinga umoya wasekhaya ezulwini abezwa muntu emhlabeni khona abanjani ezwa muntu nje emhlabeni banazi indlela abokugawuna zimbili nazi kodwa bezwa ngeke ngitshele ukuthi lesi sifundazwe sakaZulu Natal kuze kube manje khona umuntu ongazi ukuthi awufanele utshwala ungene emotweni ubulala abantu nizoxolela-ke lamagama mabiza nje okwenjalo ngiyangizwe esontweni necukuthwane zithi ungaphuzi ungene emotweni cha mina ngithi ungadaki ungene emotweni ngoba njengoba ungibona nje mina ngiyaphuza nasi sami isiphuzo asikho esinye nasi sami isiphuzo so awuzongisukela ukuthi nocele angaphuzi isiphuza ngempela futhi akisidalisi nabefundisi basiphuza isiphuzo nasi ubeke ukuthi asisidakwa so that's why fasicacise ukuthi ungadakwa ungene emotweni bathi ucele unolimi oluqoshele liyeke ulimi yabona izinto ezenzeka emgwaqweni zikwenze ngathi ikhanda liyagxaba zenziwa abantu abaziyo ukuthi abafanele ukuzenza kanjalo uLwesihlanu oludlule lapha eThekwini sasinero-blocks abantu abawu-47 abadaliwe beshayela bathi bonke bakhiphe emotweni zabo bonke awutshela ukwenzelani lo kodwa iphutha abukho utshwala obudala ngokuhogela uyaphuza usho ukuthi uphakamisa iglasi uyibeka phansi uyiphakamisa kuyibeka iphutha lokuphela abasiyeke abantu abaphuza utshwala ngikhaya nje ngoba abantu abaningi emgwaqweni babulawa utshwala so abasiyeke abantu abaphuza utshwala sithanda ukuphila thina sithanda ukukhulisa iy'ngane zethu sithanda ukondla abazali bethu sithanda asifuneki ukufa thina kuyeke nje kufike ungabi i-agent ube-special sokufa kumina wena inkosi basingithatha kulungile phela hhayi ngawe kunabantu abenza umgwaqo imizila yokufa sakhe imigwaqo ngiyabiza ukwakho umgwaqo ikhilomitha elodwa letiyele is 4.4 million 1 kilometer ngawakastini 4. Bese-ke wena uzobulala abantu uma ufuna ukuyibulala wena thatha intaba ubheka umuntu oseduze nawe sofika sokhumula thina hhayi emgwaqweni ngoba umgwaqo usetshenziswa abantu abasebenzela iy'ngane zabo baholi bami khona engingayazi uyabona lokho sukubona abantu beshonile leyo ncwadi ithethane kaphi inkinga yilaba abasala ngemuva bayeke laba abayongcwatshwa biyeke lobo buhlungu inkinga yilaba abasele ngemuva isikole asekho enye problem ekhona abantu abafele emgwaqweni baphakathi kuka-18 years kuya-35 years bakithi basuke baqede ema-university bathenge njengodokotela nje baqede ema-university bathenge iy'moto besatamasa nabazali babo noma besathi eyi ukuzala ukuzelula njengoba befike ethubeni lokuqeda bethenge imoto basuke besinde kwezinye izifo intsha namhlanje uma efika ekuqedeni isikole usuke esinde kwi-AIDS kuyaziwa into yaziwayo usinde kuthubelezeke lokhu uzothenga imoto kikizwe ekhaya 2 months down the line lowo mkikizo usuyisikhala asinayo inkinga iy'moto masiyiphatha kahle ngithukile mina bengise-Australia ngoNovemba e-Australia kufika abantu abawu-337 unyaka wonke 337 eSouth Africa ngoDisemba kuphela kufe 1,300 Disemba wodwa yabona ama-Easter adlule kusuke ngonyaka odlule kusuka ngoLwesihlanu kuza ngosuku kwafa 312 South Africa yonke e-Australia kufe 337 unyaka wonke okusho ukuthi ingenzeka lento uma abantu bedakela emgwaqweni
uma baqhubeka ukugijima ngespeed engafanele bagijime uzoweza izwakele nomkhuleko ne-advert ephuma ukuthi ikhona le ngiyothandazela nale moto etshekile nalo waselizwile khona ukuthi inkosi nale umuntu etshekile inkosi mayitshekile itshekile akho mthandazo ozosiza imoto etshekile mayitshekile yona ungayithandazeli uyakhanda ukuthi sakuzoma ungathandaza kanjani mayitshekile itshekile bangene ngempela abantu etshekile uyabona le moto ebulela abantu lead because it's 47,000 kilometers, so imoto kahle. But iteksi ifakwe ihlalo ezintathu ezingafanele ukuba kuyona ingezini. So is an overload ngabantu abathanda to rate and awazi why abantu kufanele baphule imithetho beyibhekile bangena emotweni bankunkutshwana bathekela kuzona bagijima ngesipithele sona bashayela imoto zamabhokisi baguqula imoto zibamabhokisi okuma bajaha emathuneni abagcina nje abahamba ngenyawo abantu abahamba ngenyawo bafa between 7 ntambama no-12 ebusuku uyazi laba futhi zofakaniswana sebephuma jwetile baphuma jwetile mayaphuma nje ngemgwaqweni abanye imoto zintathu kaningi adoje ezimbili kanti udoje eronke ahlangane nokuyona yona kube khona lela abawela phansi kwebridge kune-bridge yokwela ngaphezulu kodwa phume phansi kwayo athi ufuna umthuthi yabona la kwakhiwa khona ibridge yokwela ingoba leyo ndawo iyingozi that's why uhulumeni ekhipha imali ekwakhele lokwela ngaphezulu ka-freeway ngingahlele ngingayihambele emgwaqweni hhayi uthela wena ngendlela engigqoke ngayo mina engafanele ukuhamba lapho ungagqoki izinto ezimnyama bhuqe njengami ubemnyama kusuke ekhandela ey'nwele nebuso yonke into akekho udrayiva ongangibona ebusuku okungenani uma ungaphethe lutho uphathe noma-newspaper nje mawona amazinyo amhlophe uveze ngonanga phela fanele abe right ngobona right bazongakubona kodwa kufanele ubonakale ebusuku ngoba abantu bey'nyawo ibona abashona kakhulu sibongele sithemba ukuthi sizobambisana lenkinga inkulu lenkinga yasemgwaqweni iy'ntandane ey'shiyayo ziyamangalisa iy'ntandane ey'shiyayo ziyamangalisa abantu ababezoba odokotela baphelele emgwaqweni abantu ababezoba odokotela baphele sebemhambima abantu ababezoba amameli opresident baphele sebemhambima ngoba wanqamula intambo yokukhula kwabo wanqamula umthombo abebezongcela kuwona baze baba abantu sithemba ukuthi sizobambisana iphepha uNkulunkulu omusa abe namandla nakwelinye iphasika elilandelayo sibe khona sonke ngoba akulona iphasika lokugcina lelo bengitheke omama impelela amadodana namadodakazi sekuyefana-ke ngiyangithathela amadodana phela because to be honest amantombazane seyabadlula abafana nokudala ayadaba amantombazane ayabadlula abafana ngokudakwa awadaba eyayo futhi asebadlula nangokubhema abhema kakhulu amantombazane uyawufika ehleliwe xa ngenina nenkinga nokubesabo ngababasesazi manje sekusho bona namnayithisa sisangibhemi kodwa awubhemi ubelapha so sizocela kukhulunywe nengane emakhaya abazali nemindeni ezinye zey'nhliziyo zempilo engcono if ama-families ethu can take care of all members of the family we'll have a better society kukelele ukuthi ingane kashani mayisidakiwe ningayiniki ukhiye mayithele ekhaya abantu abaphuzele ekhaya hayi ukuthi manje awusoneli ngasekhaya womela ekhaya womele khona sithembe ukuthi sizokwazi ukubambisana ama-roadblock akhona nala nje ekhasela sinawo soba nama-roadblock imoto yakho iphile ungamfoneli ucele bandla ucele uyahlupha uma ukufonela uba nje-roadblock njalo uma ngifonela abangifonela ngiyabethi ngicela ucingo bese
ngiyakhuluma-ke ngiphoyisele ekubophileni ngiyanivithi kuyona ngimtshela ukuthi ngiyangithini ngiyanithi imali belakudede lalizoxoshwa bese ngibuyisela ucingo bese yakubuyisa-ke bese ipoyisa liyambopha bese ethi umuntu wawo engacela ukhulumile nawo lithi ipoyisa uqinisele ukhulumile nawo uthi angenze lokho engikwenzayo so uma ucabanga ukuthi uzofuna ngaze ngwaqweni bese ngoba wazi ufele wena ngiyalixosha ipoyisa elingabe uphilile noma ngabe umnyana kabani ungacabangi ukuthi ngizokusaba inkinga enginayo-ke nayo leyo ngesabe imoto bafundisi bami angibonge kakhulu ibheke iy'moto amathayi ibheke iy'moto amathayi abafana babejaha ngibaphuzi sibongele kakhulu siyabonga uNkulunkulu omusa abe nathi sonke abe nanike ibandla lehle lomusa siyabonga From there.